Shalom, shalom, shalom. Ukuthula makwande ntambama kuLwesithathu. Asibingelele kubazalwane bonke egameni likaJesu. Noma ngabe kuphi la ukhona siyabingelela egameni likaJesu. Sihlangene la namhlanje esazi sonke ukuthi makuLwesithathu sibe ne-Bible study esiyenza in person. But namhlanje si la live ngokuhlukana abantu baseyindaweni la bakhona ababuke khona esizoba la till further notice. But siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sila namhlanje egameni likaJesu. Siyamkholwa kakhulu ukuthi uzoba nathi. Ngiyakholwa ukuthi nizobona mina ningibone niphinde nibone nabanye abafundisi from ebandleni lakithi. But kuyintokozo kakhulu kuba la sibonane nani egameni likaJesu, and ngiyacela ukuthi sazi ukuthi siyingxenye yalokuhlangana kwethu kanjena la egameni likaJesu. Siyabingelela kakhulu bona bonke abakhona babukele egameni likaJesu. So bazalwane, injalo indaba, ayikho into ebalekile njengezwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu siphilela lona bazalwane, nalo futhi likhonela thina ukuthi lisondle. So kubalekile ukuthi nanoma ikuphi la isithola khona isikhathi sikwazi ukuthi sisebenzisele lona izwi likaNkulunkulu. Ingakho sithi cha, noma abasibonani ke ngalabo leyithathu abambalwa bezayo in person njengoba siyayesenze, kodwa asibonane la kuzo lezi inkundla zokuxhumana. Into emnandi ngalezi inkundla ukuthi ayizakhelwa thina bazalwane ukuthi nathi sikwazi ukuthi sihlangane sibonane khona. So namhlanje as sibonana nani la, we will be dealing with i-subject engikholwa ukuthi ibalulekile kakhulu, ye-character kaPeter. Ngiyazi ukuthi we've dealt with uPeter nani, but as ngengasho earlier on ukuthi there is a reason why siphinda sibheka impilo kaPeter noma uPeter yena siqu sakhe. Kubalulekile kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi ziningi kakhulu izinto esingayifunda njengabazalwane masibuka impilo kaPeter, sibheka umdlandla kaPeter, sibheka intshisekelo kaPeter, sibheka ukuyimisela kwakhe kuzona zonke izinto azenzayo, sibheka i-loyalty kaPeter kuJesu esezingeni eliphezulu kakhulu. So ngivumeleni bazalwane ukuthi namhlanje sibheke le ndaba lekaPeter. uPeter njengoba sisho igama lakhe uSimon, igama lakhe uSimon, and uyise uJona, but not uJona lo esimbona kwi-Old Testament, not uJona lo owaziwa ngokuphoswa emanzini, not lo Jona lo, but yena igama lakhe langempela uSimon. Although later on sizwa ebizwa ngoPeter, he died cishe ngonyaka ka-64 AD, yena uPeter. So ngiyafisa bazalwane ngivumeleni simbheke from eqala ukuhlangana noJesu, at least mhlambe kuze kuba impilo yakhe iya kophetha. iBhayibheli libeka caca ukuthi ngolunye usuku uJohn umbhapatisi wayehamba nabafundi bakhe abawu-2. Lithi iBhayibheli mehamba nabafundi bakhe abawu-2 ubona uJesu. Mebona uJesu utshela abafundi bakhe laba abawu-2 uthi bhekani iwundlu.
One into esiyitholayo ukuthi uJohane uMbhaphatisi naye wayenabafundi bakhe, and kuclear ukuthi mawubheka le ndaba ukuthi uJohane wayehlezi baxoxela abafundi bakhe ngayo uJesu, noma ngoba sazi ukuthi ukuza kukaJohane emhlabeni wayezobikezela ukufika kaJesu nokusebenza kukaJesu. So uma embona uJesu utshela abafundi bakhe laba abayi-2 ahamba nabo ukuthi bhekani iwundlu. One thing engiyithola la ukuthi from the word go uJohane wayembona uJesu njengewundlu elihlatshelwe izono zethu. Wayebheka ukuphela kwendaba kaJesu noma umsebenzi uJesu awuzele emhlabeni, but asikhulumi ngoJesu namhlanje, sibheka nje indaba kaPeter. But ngiyafisa ukuthi sibheke indaba ukuthi uJohane uhamba nabafundi bakhe abawu-2 uthi kubona bhekani iwundlu, and kuclear ukuthi kulabafundi bakaJohane abawu-2 kukhona omunye ogama lakhe uAndrea. But ngiyacela siye eBhayibhelini bazalwane sifunde incwadi ngokukaJohn chapter 1. John chapter 1 ngicela sibheke nje from verse 40. John chapter 1 from verse 40. Ngizofunda bazalwane. Lithi iBhayibheli, omunye walabo ababili abamuzwa uJohane balandela uJesu wayenguAndrea. So mawuzobheka unyuku yengenhla uzothola ukuthi labafundi uma uJohane bakhombisa iwundle, bakhombisa uJesu, lithi iBhayibheli bamlandela uJesu. Mina ngiyayithanda indaba kaJohane uMbhaphatisi because uJohane uMbhaphatisi wayeyazi mandate yakhe ukuthi la emhlabeni uzophointa abantu kuJesu. As soon as uJesu eqala ukusebenza umsebenzi awuzele, already uJohane ubakhombisa uJesu, and lithi iBhayibheli labafundi uJohane kwakwabakhe started following uJesu. And la isifunda khona lisibekela kucaca ukuthi omunye wabo kwakuAndrea. Lithi ke iBhayibheli wayewumfowabo kaSimon Petro. So uAndrea umfowabo kaPetro, and uqala ulandela uJesu ekade umlandeli kaJohane uMbhaphatisi. Selithi ke yena wafumana kuqala umfowabo uSimon, wathi kuye simfumene uMesiya. Labazalwane sithola i-first encounter kaPeter noJesu, ukuthi uPeter umuntu oqala wabiza uPeter wambizela kuJesu Andrea umfowabo. iBhayibheli lithi okungukuthi ngokhunyushwa uKristu, uthi verse 42, wamisa kuJesu, uJesu wambheka wathi wena unguSimoni kaJona, uza kubizwa ngokuthi uKefasi, okungukuhunyushwa ngokuthi uPetro. So lithi iBhayibheli uAndrea uthatha umfowabo uPeter umisa kuJesu, uthi kuPeter simfumene uMesiya, simfungame mazozayo, simfumene lo kade simlindile. Lithi iBhayibheli uma uPeter noJesu behlangana, uJesu utshela uPeter uthi wena uza kubizwa ngokuthi uPeter. Siyazi ukuthi later on uJesu utshela uPeter ukuthi wena unguPeter. Well, sikhulume kakhulu leyo nto, nabafundisi abaningi bayikhulume kakhulu leyo ndaba eyenze ngathi uJesu uqala nje ukubiza uPeter ngoPeter, kodwa ngosuku lokuqala behlangana wayazi uJesu ukuthi lo akuyogcina nje ukuthi kube uSimon, kodwa igama lakhe uyoba uPeter noma uKefasi. But ngifuna ukukhombisa la ukuthi uPeter wayeyirecruit kamfowabo uAndrea. uPeter walandwa uAndrea ukuthi ahlangane noJesu. And one thing engifisa ukuthi uyibheke ngoPeter ukuthi uPeter mase simbona lo Peter awuyena, akusiyena umuntu owaqala ukuhlangana noJesu, kodwa umfowabo uAndrea. Well, abaningi kuncane mhlawumbe abakwaziyo nabangakusho ngoAndrea. Into eyenza ukuthi uPeter agcine sela akhona intshisekelo abenayo, ugqozi abenalo ngoJesu nangaleli ivangeli aselitholile. And ngiyathanda ukuthi sibheke ngendlela uMateyu yena
asitshela ngayo. Uthi uMateyu chapter 4 verse 18 wakhona uthi uJesu ehamba ngasolwandle laseGalile wabona izelamane ezimbili, uSimoni othiwa uPetru noAndreya umfowabo bephosa inetha elwandle ngokuba babengabadobi. Wayesethi kubo, ngilandeleni ngizakunenza nibe abadobi babantu. One thing engithanda ukuthi mhlambe nawo la ukhona ungayibuka mhlawumbe ungivumele ongiphikise ukuthi la uMateyu abhala khona akusiwona ukuhlangana kokuqala kukaJesu noPeter. Ukuhlangana kokuqala kukaJesu noPeter sikubone kuJohane esibhalela la kade sifunda khona earlier on. Uma uMateyu esibhalela usibhalela ukuhlangana kukaJesu esembiza ke manje uPeter naye umfowabo. Ekuqaleni asimuzwe embiza, but this time simuzwa esembiza manje sethi ngilandele. And kuclear ukubonana kwabo la ukuthi abaqala abantu ukubonana abaqala ukubonana bake babonana before uJesu naye uPeter kanjalo naye uAndreya. Uthi kubona ngilandeleni ngizakunenza abadobi babantu. One thing engayisho ngoPeter ukuthi ngoba ama-Bible scholars uPeter kwakuyena wayemdala kakhulu kubafundi bakaJesu. Well, I believe ukuthi ama-Bible scholars amaningi akholelwa ukuthi uPeter was around 28 years. Around 28 years. Ngenzeka kube ngaphansi, ngenzeka kube ngaphezulu. But iminyaka yakhe uPeter yayicishe around 28 years. And uPeter had a wife. uPeter wayenonkosikazi. And lokho sikuthola khona la eBhayibhelini uMatthew chapter 8 verse 14 wakhona usinikeza ipicture phelele. Uthi uMateyu chapter 8 verse 14 uthi uJesu wayesengena endlini kaPetru wabona umkhwekazi wakhe elele phansi. Well, la nje la esifunda khona kusibekela kucaca ukuthi uJesu mayefika kwaPetru ufica umkhwekazi kaPetru. Awukwazi ukuba nomkhwekazi ungenayo unkosikazi, awukwazi ukuba nomkhwekazi ungaganiwe. So uclear ukuthi uPeter wayeganiwe, uPeter wayenonkosikazi. Well, ngenzela ukuthi ekufundeni kwakhe iBhayibheli ube nayo ipicture cishe ethi ayiphelele ngabo ama-characters awo, including uPeter lo esikhuluma ngaye namhlanje. Well, siyathola ukuthi umkhwekazi kaPeter wayenomkhuhlane and uJesu casted lo mkhuhlane loyo wahamba umkhuhlane. And one thing enye ngayisho ngoPeter ukuthi uPeter was a businessman. uPeter wayewusomabhizinisi. uPeter wayehweba ngemkhumbi. uPeter wayewumdobi. uLuka usibhalela kahle uLuka kuchapter 5 uverse 3 wakhona. uthi esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini, wahlala phansi wabafundisa abantu emkhunjini. So la siyathola ukuthi uPeter wayengena nje umuntu nje, kodwa wayeumuntu wayenemkhumbi, wayehweba ngomkhumbi. Mhlambe na umkhumbi wakhe mhlambe wawubuye uqashise, because la esifunda khona sithola ukuthi wawubole uJesu umkhumbi wakhe ukuthi uJesu akwazi ukuminister kuwona umkhumbi wakhe. One thing enye ngithanda ngoPeter mangifunda la ukuthi kuncamela ukuthi uJesu asebenzise impahla yakhe ayengahweba ngayo, ayengenza ngayo imali, ugqozi lakhe nentshisekelo yakhe ngoJesu neloyalty yakhe kuJesu yenza ukuthi abone ukuthi akanikeze uJesu umkhumbi wakhe ukuthi uJesu awusebenzisa minister kuwona. Uma uPeter simuzwe ethi sishiye konke, kukhuluma ngempela umuntu oshiye konke wamlandela uJesu. Nabo sibona la esibona khona ukuthi uthatha umkhumbi wakhe unikeza uJesu. I wish singaba nabo abazalwane abafana njengoPeter abangabukeka kuyena uPeter ukuthi uma unezinto zakho ayengaphelele nje kube nezinto zakho, kodwa ayikwazi ukuthi ibenefitise umbuso kaNkulunkulu, ayibenefitise ivangeli, zikwazi ukusebenza ukuze kuzuzwe imphefumulo for umbuso
umbuso kaKristu. So uPeter wayemuntu onjalo, wayekunqamela ukuthi kume okwakhe kuqhubeke kukaJesu ngokuthanda kwakhe indaba kaJesu. And ngelilanga sibona uPeter ambulelwa ngalo Jesu. Simbona uPeter ambulelwa ngalo Jesu ukuthi uJesu ubani. Mawubheka incwadi kaMatthew chapter 16 verse 13 siyayazi sonke bazalwane la lithi iBhayibheli uJesu esefikile emaphandleni aseKesaria Philippi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani. Bathi abanye uJohane uMbhaphatisi, abanye bathi uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Uthi verse 15 wathi kubo nina ke nithi ngubani. I believe ukuthi ngesikhathi uJesu esewuphosa kubona mhlambe kwakulula kubona basho ukuthi abantu bathini, but uJesu sethi nina ke nithi ngingubani. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu abheka phansi mhlambe ngoba engazi ukuthi uzothini, uzothi uJesu ubani. But uPeter le ndoda lena enalelo ugqozo enalo nalentshisekelo enalo. Simuzwa ku verse 16 lithi iBhayibheli uSimon Petro waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Istatement esibold kakhulu lesi. Istatement esibold kakhulu lesi ukuthi kuthulekile nje abantu bonke bengazi ukuthi bazothina vela qhamuka ngathi wena unguKristu. And ngiyafisa ukuthi nginitshele bazalwane ukuthi mangithi sibold lesi statement esenziwa uPeter ingoba uma uzothi umuntu unguKristu ungogcotshiwe nogcobo lakho uNkulunkulu usho ukuthi uyilokade bamlinda and akagcini lapho uthi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uma ngithi sibold lesi statement saPeter uzokhumbula ukuthi ukubulawa kwakhe uJesu abambulalayo bambulalisa lesi statement ukuthi uthi uyindodana kaNkulunkulu because kubona babekubuka njengokuhlambalaza ukuthi uthi uyindodana kaNkulunkulu. Kahle statement esithi uyindodana kaNkulunkulu sithi uNkulunkulu, sithi we offspring kaNkulunkulu, sithi uzelwe uNkulunkulu. So bona ngokwamaJuda babeyibona le nto leyo ukuhlambalaza okukhulu kakhulu ukuthi umuntu athi uzalwa uNkulunkulu noma uyindodana kaNkulunkulu noma uNkulunkulu uqobo. But uPeter akwenza lokho, wabiza uJesu ngendodana kaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abanye abafundi bakaJesu bakhipha amehlo bebuka lento esho uPeter. uPeter ke wayindoda engathuli, wayengathuli uPeter, wayekwazi ukuthi express into ayibukayo namvulelwa yona. So njengoba simbona la etshela uJesu ukuthi ungubani, uthi verse 17 uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simoni kaJona ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho kodwa uBaba usezulwini. So kubafundi bakaJesu bonke umuntu oqala esizwa ngaye ukuthi ubusisiwe uPeter, and umuntu oqala esizwa kuthiwa umbulelwe uNkulunkulu into uPeter. So uPeter uhlukile uPeter kwabanye abantu, uhlukile kwabanye abafundi. Well mhlambe omunye umuntu angathi hayi khona omunye umuntu engimazi noambulela kuqala before bonke lapha. Cha, umuntu esasimazi ephethe into abantu ababengayazi kwakuJohane uMbhaphatisi ebikezela ngokuza kukaJesu. Nangu uJesu sekhona kulabo abantu abakhona ngaphandle kukaJohane uMbhaphatisi, umuntu oqala umbulelwayo uNkulunkulu Peter. So uPeter ubalekile kakhulu kithina njengabazalwane ukuthi simbheke ngempela ukuthi ubani. Ukuhlala kwami nani namhlanje ngithi asibheke uPeter angishole ezeni ngisho umuntu engazi kahle ukuthi ikhona irole ebalekile ayidlalile emzimbeni kaKristu. So uthi uJesu ku verse 18 uthi nami ke ngithi kuwe wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awangakulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu, uyakubopha emhlabeni
ngoba kuboshiwe nasezulwini. Nalokho uyakubopha, nalokho uyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. uPeter umbulelwa into enkulu. Sesithola into engicabanga ukuthi sonke njengabazalwane nabantwana bakaNkulunkulu sibambile le ndaba ukuthi whatever we bind on earth, lithi iBhayibheli, shall be bound in heaven. Uma sisuke sikhuleka, uma sisuke si-intercede, sisuke sibambele le ndaba ukuthi esikukhululayo emhlabeni nasezulwini kukhululiwe, esikubophayo emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Ubani owaziyo? Mhlawumbe uPeter akayikhuluma ngale ndaba enkulu, mhlawumbe bese ngeke siyithole lento ulwazi ukuthi noma yini esibopha emhlabeni nasezulwini, bese ngeke silithole ulwazi ukuthi ihluthulelo zombuso zikithi nathi bazalwane ngoba sambulelwe. For the fact that njengokulapho la ukhona wambulela ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, lama benefits kaPeter ayakuwena futhi nawe zonke lezi zinto ezitshelwa uPeter zitshelwa mina nawe because nathi sambulelwe exactly njengoPeter. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi as long as wambulelwe ukuthi lo muntu ohamba naye ubani, uKristu Jesu, ungikwazi ukubopha noma yini egameni lakhe, egameni likaJesu, amazwi ayihloniphe leyo nto leyo. And khona enye iphathi engiyithandayo kaPeter, iBhayibheli likhuluma ngoPeter ehamba phezulu kolwandle. Peter ehamba phezulu kwamanzi, and ngiyazi ukuthi cishe sonke sike sayikhuluma kakhulu nandaba kaPeter ehamba phezulu kwamanzi. And uMatthew chapter 14 usinikezile le ndaba kuverse 22. Lithi iBhayibheli, wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini bandulele ukuya phesheya eze amukise isixuku. Lithi iBhayibheli, esesimukisile isixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka, sekuhlwile wayeyedwa lapho. uJesu, lithi iBhayibheli, ushiya abafundi unyuka uyayedwa entabeni uyakokhuleka, ubashiya emkhunjini. Umkhumbi udokhe nje la osebeni lwamanzi, but as uJesu ehamba ubuya umkhumbi sewumuvile la ukade ukhona. Ingakho ethi verse 23 wakhona uthi esezimukisile izixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka, sekuhlwile wayeyedwa lapho. Kepha umkhumbi wawususukile amastadiyo amaningi emhlabathini, ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nabo. Mase verse 25, ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezulu kolwandle. Lithi iBhayibheli, umkhumbi usuthe umuva amastadiyo athize ambalwa, ngamanye awusekho la uJesu awushiye khona, la ukade uthi mawehla khona emkhunjini uvele ubeke unyawo phansi nje mose uyahamba. Ufika uJesu usuthe umuva. Uma uJesu ebona usuthe umuva, akababiza ukuthi hey anisondeze. uJesu, lithi iBhayibheli, uhamba phezulu kwalulwandle. uJesu uyasondela kubona. Bheka uverse 26. Uthi verse 26, kepha abafundi sebembonile ehamba phezulu kolwandle bashaywa luvalo bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, imani isibindi, yimina, ningesabi. Uma uJesu eza bona bayitshela ukuthi isithunzi bayasaba, but lithi iBhayibheli uJesu uthi kubona, hayi yimina, ningasabi. And uma ethi mina ningesabi, akucaci ukuthi benza kanjani, abasabanga yini noma basaba uJesu mayesethi bona. But sitshela ngoPeter because kukhona into ehlukile ngalo Peter. Intshisekelo yakhe, ugqozi lakhe, umfutho nawo, iloyalty anawo ngalo Jesu yenza ukuthi abanye mabethuli yena angathuli. uPeter uthi uverse 26, uthi verse 28, uPetru wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize
kuwe phezu kwamanzi. Peter, no, you've got to love Peter. Uthi uPeter uma kunguwe kuclear ukuthi ngenzeka ukuthi babe sangabazi ukuthi uyena uJesu. Naba abanye for sure mhlawumbe babengabazi. Sikuthola lokho ngamazwi kaPeter because uthi uPeter uma kunguwe ngamanye amazwi kusho ukuthi uPeter naye was not 100% sure ukuthi uyena uJesu. Uyabona angiphathi ke laba abanye uPeter naye engenaso isiqiniseko esiphelele angiphathi ke laba abanye bacabanga kanjalo. Uthi isho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Na akakhuluma ukuthi mhlawumbe ngizobhukuda njengoba uza phezu kwamanzi Jesu nami ngifuna ukuza phezu kwamanzi. Engithanda ngoPeter ukuthi uPeter wayefuna ukwenza zonke izinto ezenziwa uJesu. uPeter wayefuna ukuexperience ukuhlala kwakhe nokuphila noJesu fully. Wayefuna ukuexperience ngokupheleleyo ukuphila kwakhe kanjalo nokuhamba kunoJesu. Uthi ku verse 29 wayesethi woza. Uma uPeter ethi makuwena Nkosi yithi ngize. uJesu akasho uJesu ukuthi yimi, uthi woza because wayesho njalo uPeter wathi uma kuwena yithi woza. And uJesu usho njalo uthi woza. Mase lithi wehla ke uPetru emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Ngiyafisa bazalwane ukuthi lento sibheke njengoba iBhayibheli lisho. iBhayibheli bazalwane literal. iBhayibheli literal. iBhayibheli li simple, li clear iBhayibheli. Uma iBhayibheli lithi uJesu wahamba phezu kwamanzi, wahamba phezu kwawo impela futhi. Asikhulumi ngamanzi kamoya la. Asikhulumi ngamanzi kamoya wahamba phezu kwamanzi. Cha, wahamba phezu kwamanzi olwandle. And uma uPeter ethi makuwena yisho nami ngize ngihambe phezu kwamanzi, asikhuluma ngamanzi kamoya, wehamba phezu kwamanzi, phezu olwandle. And lithi iBhayibheli uPeter wehla emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Uma lithi wahamba phezu kwamanzi kusho ukuthi wahamba weza kuJesu. Uma sifunda ngenhla lithi iBhayibheli umkhumba usumuvile ama-study athize, and lithi iBhayibheli uPeter wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Uma ngithi umuntu uweza kimi kusho ukuthi usuka la asuka khona uyafika kimi noma ufika eduze kwami. And ngiyacela bazalwane singayitshela ukuthi uPeter mhlawumbe wathatha istep esodwa wacwila. Cha, ithi iBhayibheli wahamba phezu kwamanzi futhi weza kuJesu. Kusho iBhayibheli lithi weza, wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Hayi ukuthi wafika ngakuJesu, cha, lithi weza kuJesu. Sikubona ngani ukuthi weza kuJesu? Sikubona ngo verse 30 uma ufunda khona lithi kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona wakhala wathi Nkosi ngisindise. Uthi ku verse 31 masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye awu wena nokukholo okuncinyane ungabazeleni na. So uPeter uyeza kuJesu, uthe mesefika kuJesu ubuka uJesu ubuka umoya, ubuka uJesu ubuka umoya uyangabaza. Lithi iBhayibheli uyacwila. Why ngithi wafika kuJesu? Yingwe sizathu sokuthi uma ekhala ethi Nkosi ngisindise, lithi iBhayibheli uJesu welula isandla. Angazi bazalwane ukuthi izandla zethu zingakanani, but esami isandla mangilula isandla into less than a meter, even mhlambe even half a meter mhlambe, or even less than a half a meter, depend ukuthi umuntu angakanani. Ingakho ngisho umuntu eqala into meqala imithi yambone elula isandla ngoba ingalo yakhe incane kakhulu emitheni. So uma lithi iBhayibheli uJesu walula isandla kusho ukuthi umuntu ola eduze kwakho lo. Kusho uPeter wayesehambile bazalwane. uPeter wafika futhi kuJesu. Lithi iBhayibheli weza kuJesu walula isandla. Akekho umuntu
esike sabona safunda ngaye or sambone hamba phezulu kwamanzi njengoPeter. And ukuhamba kwakhe uPeter phezulu kwamanzi waba successful. It's just that uma sefikile kuJesu, uJesu siza ngoJesu esethi ungabazeleli ngoba iBhayibheli libeka caca ukuthi ifaith ingaba ngisho ngathi ingabancane kangakanani ngangenhlambi esinaphi as long as ukungabaza kungekho, because into thina esiqhatha nokuphumelela kwethu kungabaza. As long as ungabaza kungekho, leyo faith yakho ikwazi ukuthi ikwenzise izinto ezinkulu. Uthi uJesu ungathi kule ntaba inqubuleke iphose kolwandle, as long as unaloko ukukholwa kuzokwenzeka. So uPeter, mina abazali ngiyakholelwa ukuthi ukuhamba kukaPeter phezulu kolwandle was successful because simbone efika kuJesu. Lithi iBhayibheli weza kuJesu uma eseshona phansi uJesu lula isandla kusho ukuthi wayesefikile. And isho mhlawumbe ngenizwa abafundisi abaningi noma abashumayeli abaningi bekhuluma ukuthi uPeter wayekwi-A team kaJesu. uPeter wayewomunye wabantu abayizithenjwa zikaJesu, because le ndaba yokuthembana ihamba two ways. uPeter ukuthemba kwakhe kuJesu nokuthembela kwakhe kuJesu kwenza ukuthi noJesu naye athembele kuyena uPeter. Uma kuthiwa bahlangene or kuyahanjwa, uPeter wayithola ukuthi une-responsibility ethe ukuthi bengaphezudlana kwabanye abafundi. Sibona laphana kuMatthew chapter 17 uverse 1 wakhona uthi, Matthew chapter 17 verse 1 uthi emva kwey'nsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetro noJakobe noJohane. And ngiyafisa ukuthi nibheke lento ukuthi even if kuthiwa uyababala, even if kuthiwa ubala abawu-3, uPeter wethi igama lakhe liphambili, wathatha oPetro noJakobe noJohane. So uPeter wayewumuntu uJesu mecabanga ukwenza into athi, Peter sondela, nawe Jakobe, nawe Johane sondelana. Lithi iBhayibheli wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Ngamazwi, it was just the 4 of them. uJesu took only these 3 kubafundi bakhe abayi-12. Lithi iBhayibheli waphenduka esinye isimo phakathi kwabo, ubuso bakhe bakhanya njengelanga, izingubo zakhe zabamhlophe njengokukhanya. Bheka kwabonakala kubo oMose noEliya bekhuluma naye. Wathatha uPetro wathi kuye, Nkosi, kuhle kuba silapha. Uma uthanda ngizakwakha lapha amadodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelikaEliya. Hayi, ngabana uPeter nje. Angikholwa khona omunye ongacabanga lento njengoPeter. Lithi iBhayibheli uJesu uma efika lapho uJesu uyakhazinyuliswa entabeni. Lithi iBhayibheli kubonakala abanye abantu lapha, kubonakala uMose, kubonakala noEliya. Mhlawumbe ngelinye ngasoke sibheke ukuthi why uMose, why nokuEliya. It's very important ukwazi ukuthi labantu ababonakala lapha noJesu enkazimulweni bekhazinyuliswa abantu engekho umuntu owazi ithuna lapho. Bobabili, Mose lithi iBhayibheli wabulawa uNkulunkulu, uhambelwa futhi uNkulunkulu. Lithi akekho umuntu owazi ithuna likaMose, uNkulunkulu kuphela. And uEliya wahlwithwa. So uma uJesu elapha ngiyazi ayisikhuluma kakhulu lento ukuthi irepresenta ikhathi noma inkathi ezahlukahlukene, but isubject yolunye usuku lo ngifisa sibheke le part ukuthi uma uPeter lapha bethula uJohane noJakobe, uPeter akuvuma thule, Peter akuvuma thule. Uthi uPeter, Nkosi, kuhle kuba silapha. Uma uthanda ngizakwakha lapha amadokodo amathathu. uPeter umese lapho uyabona yazi, I've never seen anything like this. Umese lapho uthi hayi ngeke la engathi akufunakala ukuthi sihambe la. Uthi kodwa ngicela ipermission yakho Jesu, mawuvuma wena ngizokwakha. uPeter usinikeza into ethi
as much as simaze umdobi, as much as simazi sithi uhweba ngemkhumbi, as much as simazi enza lezi zinto azenzayo, but when it comes to uJesu, when it comes to ukukhazinyuliswa kukaJesu noma ukukhazimula kukaJesu, uPeter wabona no angishintshe manje ngingene kwi-construction. uPeter mina Jesu angizocela abanye abantu, mina ngithi ngizokwakha amadokodo la ukuze sihlale lapha. And mawubheka angicabangi ukuthi ubani omunye umuntu ongasho into efana nale ngaphandle kukaPeter. uPeter wayefuna ukuthi experience indaba kaJesu ngokupheleleyo, and akasabacabangeli nabantu eshiye phela abanye lapha abawu9 ezansi. Usebona ukuthi no, leli thuba leli elila ithuba elingandele bani ukuthi sila noJesu Nkosi yethu. 2, sibona abantu esibahlonipha kanje because uMose omunye wabantu ngokwamaJuda omkhulu kakhulu uMose, and uEliya kuba prophet mkhulu kakhulu uEliya. Ingakho even uJohn umbhapatisi, I mean even yena uJesu uma ethi kuthiwa ngubani bemfanisa nabantu abanjengo Eliya because uEliya mkhulu kakhulu. Ingakho even uJohn umbhapatisi even ukusebenza kwakhe ufaniswe wayiswa kwi-level ethi ayibe ko Eliya because uEliya wayeumuntu omkhulu kakhulu. So uPeter ubona into enkulu kakhulu la. That is why simuze ethi asakha amadokodo, and kufunakala masabazalwane sibe nawo lomqondo kaPeter ukuthi singenza noma yini ukuze sihlale enkazimulweni, ukuze sihlale ebukhoneni bakhe. Ngiyacabanga ukuthi even sebebuyele ezansi for sure mhlawumbe uPeter was the first one to tell the 9 ukuthi hey, into esiyibone lapha yana sibone into enkulu kakhulu. Peter lithi iBhayibheli ngelilanga uJesu uhlale nabafundi bakhe, lithi wathatha indwangu wayibopha wakhwica. Lithi iBhayibheli wathatha indishi yamanzi wafaka amanzi wabiza abafundi bakhe bonke ukuthi wozani ngimgeze. John chapter 13 uthi uJohn chapter 13 verse 6 wakhona uthi wafika ke kuSimon Petro wathi kuye, Nkosi, wena ugeze inyawo zami na? uJesu waphendula wathi kuye, lokhu engikwenzayo awukwazi manje, kodwa uzakuqonda emva kwalokho. Petro wathi kuye, awusoze wageza izinyawo zami naphakade. uJesu waphendula wathi, uma ngingakugezi awunasabelo nami. uJesu egeza inyawo. Ukugeza inyawo bazalwane ngalesi sikhathi lezi ukugeza inyawo abantu kwakuwumuntu oyi-lowest ekhaya ey'sebenzini zonke. Lokhu yena ophansi, yena umuntu bekufanele makufika ihambi, njengoba siyazi ukuthi indawo yakule region le Middle East indawo enogwadule, njengoba besazi ukuthi bebefaka izinto mhlambe kulesi sikhathi samanje engayilinganisa njengey'mbadada ophaqa. Kwenza ukuthi uma uhamba ugcine ey'nyaweni zakho sewuney'ntulo. So uma ufika emzini nomuntu kube khona isisebenzi sala ekhaya ekuyisona esincane kunazo zonke, noma ekuyisona esi-lowest kunazo zonke, kube ukuthi ke sigeza inyawo. Ngeke uma ngikhuluma ngale ndaba ngithi mhlawumbe ukuze ube ne-picture ukuthi ngikhuluma ngani, mhlawumbe lapha ekhaya la ohlala khona uma kuthiwa mhlawumbe lo muntu osuke eklina ingadi, mhlawumbe uyena umuntu okuyena kubantu abasebenzayo osuke phansi kubona bonke abantu abanjalo kade begeza inyawo zabantu. So uma uPeter ebona uJesu egeza inyawo zakhe, uthi uPeter no, akukwazi, imini efanele abengigeza wena, ngoba uPeter ubona uJesu emkhulu kunaye, and yet uJesu ufuna ukugeza inyawo zakhe. Uthi akukwazi ukuthi wena uyinkosi yami ungigeza inyawo, kungafanele kuyimina engigeza inyawo zakhe. Uthi uJesu lento engenzayo uyi-understanda ngelinye ilanga. Uthi uma ethi uPeter ngeke mina uzongigeza inyawo zami, uthi uJesu uma ungafuni ukuthi ngigeze inyawo kusho ungasabele embusweni yami.
awubheke iresponse kaPeter. uPeter ewuPeter. Uthi verse 9, uSimoni Petro wathi kuye, Nkosi, akungabi izinyawo zodwa, kepha nezandla nekhanda. Yini uPeter responde kanje? uPeter wayenalolu gqozi nentshisekelo noJesu nevangeli nombuso. Manje ubona ukuthi umethe uJesu akanasabela embusweni nakho uthi uPeter no akwazi kwenzeka lokho. Ngamanye ungigezeke umzimba wonke ngoba ufuna ukungena embusweni kaNkulunkulu. I wish singaba nabo abazalwane abafisa ukufana noPeter, noma abe yiphi izinto ezenzakalayo ezikusurroundile around wena, kodwa wena ulwele ukuthi ungene embusweni kaNkulunkulu, ungene ngokuphelele. And uPeter ngiyacabanga ukuthi wayazi ukuthi uma la abantu begezwe inyawo bezongena embusweni, akusho ukuthi mina nginento enkulu kakhulu embusweni mangizogezwa nezandla nekhanda, ngigeza umzimba wonke, nginento enkulu kakhulu embusweni. Because uPeter inhloso yakhe awuthi angene embusweni, kwawuthi angene embusweni. Ngisho ngamcabanga kanjani uPeter, ngisho ngamjaja kanjani uPeter, kodwa wayenenhloso yokungena embusweni, wayenenhloso yokungena embusweni. uPeter wayeloyal kuJesu, wayefaithful kuJesu. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uma uJesu ehamba uhlangana nabantu abazombamba. Lithi iBhayibheli uJesu uyababuza ukuthi ufuna bani? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Uthi uJesu ngenguye. Lithi iBhayibheli bashayeka phansi bonke. Uma bevuka bethatha uJesu, uPeter azange azayithanda lento. I don't know ukuthi abanye abafundi babethini, but uPeter ewuPeter hayi wayengahambisani nalento. Ingakho uJohn chapter 18 verse 10 wakhona ethi uSimoni Petro enenkemba wayihosha, wayigenca inceke yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Igama lenceku lalinguMalkusi. Uma uPeter ebona babamba uJesu, uPeter wathi no, akukwazi kwenzeka lokho. Wahosha lenkemba iphethe, wagenca inceku. Angazi ukuthi abanye abafundi babethini, babecabangani, but uPeter wayethi not under my watch. Ngenxa yeloyalty anayo ngoJesu nangombuso kaNkulunkulu. uPeter wayazi ukuthi lezi zinto lo muntu asesihlalise wasifundisa zona yonke leminyaka, uma ngase kuthiwe akasekho kuthina silimele sonke, ngamane kuliwe makuliwe. So uPeter wayenayo leyo mentality ukuthi ngamane kuliwe makuliwe. Yini? Iloyalty ayenayo ngoJesu. Although uJesu simuzwa embiza ngoSathane, etsuka Sathane, because inhloso kaJesu ukuthi akayobethela esiphonganweni ukuze mina nawe sisindiswe. Esinye story ke leso, but yena uPeter uqobo lakhe esoba wayengafuni ukubona uJesu ethatha abantu. I wish kunganda abazalwane abawumele umbuso, abangafuni ukuthi izinto zombuso ihlehlele emuva, kodwa izinto zombuso ziqhubeke ziye phambili. Ngelinye ilanga uJesu uma evuka, lithi iBhayibheli laba bathola ukuthi uJesu uvukile, ingelosi batshela ukuthi abahamba ayotshela abafundi. Kuleso statement kuclear ukuthi uPeter ubalulwa yedwa eceleni. uPeter ubekwa yedwa eceleni, mase ndithi akutshele uPeter nabafundi, because uPeter wayebalekile kakhulu. Even ingelosi yayingakwazi ukuthi vele ihamba utshela abafundi, but kwakucacile ukuthi uPeter akatshelwe, because uPeter wayeUPeter. Engathi kunganezinto uNkulunkulu athi uma eyithulula efuna sizazi, ubalulwe eceleni wedwa ukuthi fanele uyazile into, ngenxa yegalelo intshisekelo onayo evangelini, uqozi onalo evangelini. Because lento ukuthi uPeter akatshelwe yedwa eceleni yayisho likhulu kakhulu kuPeter. So lithi iBhayibheli ngesikhathi betshelwa uPeter wayenoJohane. Peter wayenoJohane. Lithi iBhayibheli immediately mabetshela ukuthi uJesu uvukile,
wagijima uJohane wahamba phambili. uJohane was the youngest kubafundi bakaJesu. He was the youngest. uPeter kwakuyena wayemdala kubona bonke. Uzo understand ukuthi ukugijima kwabo ngeke kuze kufane. John hamba phambili, Peter nawe uyalandela ngemuva. iBhayibheli libeka icala ukuthi bafika ethuneni. iBhayibheli lithi uJohane wafika walunguza ethuneni, waba satisfied. Mefika uPeter akwazi ukufika alunguze mase ba satisfied. uJohn chapter 20 uverse 3 wakhona uthi, ngakho wayesephuma uPetru nomunye umfundi beza ethuneni, bagijima bobabili kanye kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetru. So lo mfundi omunye uyena lo bhala la uJohn uyena lo bhala oyibiza umfundi omunye. Lithi ke wagijima kakhulu kunoPetru, wafika kuqala ethuneni, elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona kepha akangenanga. Yena uJohane sitshalo yena uthi kepha akangenanga. Mase lithi khona wafika noSimoni Petru emlandela, wangena ethuneni. Umehluko phakathi kwabantu abanomqondo kaPeter, kwabantu abanomqondo nogqozi nentshisekelo kaPeter, abaneliswa ukutshelwa abanye abantu, because ngenzeka ukuthi uJohane walunguza nje wabona wathi hayi kunjalo, but uPeter wathi no, ngizolunguza nami. Walunguza, akangagcina ukulunguza, wangena. Lithi wangena ethuneni, wabona izindwangu zelineni zikhona. Umuntu owangena wabona indwangu zelineni zikhona ekade igoqa uJesu, ekade imboza uJesu, uPeter. Uma sebebuyele emuva beyotshela abantu, inkulumo zalabantu ayifani. uJohane unenye experience and uPeter unenye. uPeter udlulile kule kaJohane. I wish ekukholweni singaba nabantu abadlulelayo ezintweni noma badlulela phambili ezintweni la abanye abantu abagcina khona. If kuukuthi ulangazela uNkulunkulu, umlangazela uNkulunkulu, udlulele phambili ubadlula abanye, ungabe satisfied ngokubona wonke umuntu hayi wonke umuntu ayisi right sonke nami ngi-right. Cha, dlulela phambili. Even ekufundeni izwi kaNkulunkulu abanye abantu babeyaneliseka ukufika kwabapostoli befundise, but lithi iBhayibheli ibandla laseBereya lalingabi nje abantu abanelisekayo. Lalithi ngisho seligodukile abantu bemakhaya baphinde basibheke sona isibhalo ukuthi ithi le kade sifundiswa ngayo iyona yini. I wish abazalwane singaba nabazalwane abanganeliseki nje kuphela ukuthi ngiyile esontweni ngafundiswa o ngashunyayezwa, abaphinde nabayiyele deep esibhalweni, bayibhekele bona izaqheqe lezi eziyizwi kaNkulunkulu njengo Peter, because uma labantu kuthiwa baxoxa indaba, uPeter angaxoxela indaba enkulu kakhulu. Lithi iBhayibheli uma sebetshele abantu, remember abesifazana ababona eqala ukuthi uJesu uvukile, kwathiwa bayotshela abafundi noPeter, bahamba batshela abafundi noPeter. But uLuke chapter 24 uverse 34 usinikeza enye into. Uthi uma bebuya laba, lithi iBhayibheli babethi impela inkosi ivukile, ibonakele kuSimoni. Impela inkosi ivukile, ibonakele kuSimoni. Abababali bonke laba abanye babala uSimoni, babala uPeter. Awucabanga ukuthi uPeter akubanga wena oqala, akabanga futhi owesibili, akabanga futhi owesithathu. Kube khona abantu abaningi ababone ukuthi uJesu uvukile. uPeter naye uthe mayimbona kwavela igama likaPeter kuphela. Uthi ubonakele, uPeter umbonile ukuthi uvukile. Yini ukubaluleka kwakho Peter? Ukubaluleka kwakho Peter. I wish nawe mntakababa even embusweni kaNkulunkulu ngabaluleka ukuze ubalulwe uwedwa, ukuthi usibani bangaba khona bonke abantu, bangazenza bonke abantu izinto, bangakholwa bonke abantu, but usibani bangasindiswa bonke abantu, kodwa usibani bangaba necharacter nesimilo esiright bonke abantu, kodwa esika sibani. Because uPeter
wayenza ukuthi abantu bamkhiphe egqamile kwabanye abantu ngenxa nje yentshisekelo yakhe, ugqozi lakhe lombuso nezinto zombuso kaNkulunkulu. I know ukuthi abantu abaningi bahlezi bekhuluma ngoPeter, uthi uPeter uPeter waphi kuJesu, uPeter this, uPeter that. It's true bazalwane ukuthi is prophet savela ngaye uPeter noma senzeka ngaye uPeter. But khona into abantu abangayinaki ukuthi as much as uPeter waphi kuJesu, uJesu simbona eyilungisa leyo, because uJesu of the second chance, uNkulunkulu wethuba lesibili, uyanikeza umuntu ithuba aphinda anikeze umuntu ithuba. And uPeter, remember, kukhona izinto ezinkulu uJesu ayekade eyilindele kuPeter naye kade eyishilo ngoPeter ekwakusafanele ifezeke. That is why la eBhayibhelini kuJohn chapter 21 uverse 15 lithi iBhayibheli khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petro, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawundlu ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona, uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona, uyangithanda na? uPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. uJesu wathi kuye, yipha izimvu zami. Well, ngelilanga siyobe sikhulume lento uJesu ayisho la, but ngifisa namhlanje sibheke le part yokuthi uJesu umbuza 3 times. And this iBhayibheli uPeter wazi wacasula ukuthi why azabuza kuze kube kathathu ukuthi uyamthanda na. And ehlezi ngisho ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu wethuba lesibili, ngeke ngithi uma delete kwadinga ukuthi delete lo kuyakumphika kwakhe okuthathu. Njengoba uPeter waphi kuJesu kathathu kwase kukhala iqhude, la simuzwe emvuma kathathu, because uthi uJesu ongiphikayo nami ngiyakumphika phambi kaBaba, kodwa ongivumayo nami ngiyakumvuma phambi kaBaba. And uJesu knew ukuthi mangase kuthiwa ihlukana noPeter esamphike kathathu, there will be a problem, ngeke azavunywe ngalo, kodwa kufanele samvumise kathathu ukuze adelete lo yakumphika okuthathu. So uma ukuthi wena usabambela uPeter iqhubu usala wedwa lapho, uJesu wayilungisa indaba yakhe noPeter. That is why kungafunakala ukuthi uma umuntu enza imistake abantu bamne kuma mistakes abantu, because kwesinye isikhathi usungazi ukuthi umuntu uyilungise nini kanjani indaba yakhe noNkulunkulu. Wena wakufocusa kweyakhe indaba, ubheke phambili, ufocus phambili, ungashintshi ngoba ubona ukwahluleka kwabantu, usubheka ukwahluleka kwabantu, bheka okwakho, because ithi iBhayibheli manje ivuma izona naye uthembekile ulungisa nithethelele zona. So uPeter kuwena osathi uPeter waphi kuJesu kathathu, sala lapho uJesu wayilungisa indaba yakhe noPeter. uPeter ngesikhathi ephika uJesu, I believe ukuthi wayemphika ngenxa yefear, because fear, ukwesaba bazana into enzima kakhulu, ukwesaba into eyinkinga kakhulu. Kade ngibuka earlier on eyindabeni ukuthi umshushiso ofana ashushise elinye icala emasontweni adlule wagcina engafikanga, wagcina suspendwa eNPA ngokuthi akafikanga. Wabeka izathu zefear ezenza angafika ecaleni. Namhlanje kade ngibuka ukuthi isuspension yakhe isusiwe, so akasasuspendiwe ngenxa ukuthi wayene-fear. So I believe mina ukuthi uPeter naye wayene-fear, and ifear yakhe yayimenza ukuthi azasabe ngisho intombazane, because ithi intombazane naku wena
wawuhamba nawo uJesu uthi uphethe wentombazane angimazi kwalowo muntu. But ngesikhathi uPeter encwadini yezenzo ku chapter 2, uma uPeter kwizenzo chapter 2 verse 38 kwehla umoya ongcwele. Uma umoya ongcwele ehla bethi abantu badakiwe laba bantu, uPeter esegcwalisiwe ngamandla kamoya, wayese nesibindi, wakwazi ukuthi athi laba bantu laba abadakiwe njengoba nicabanga. uPeter washumayela uPeter. Mawuya kule ncwadi yezenzo chapter 2 uyiqala eqaleni ngesikhathi uPeter eqala ukukhuluma nalabantu, uzobona ukuthi uPeter uyilanda emuva kwi-Old Testament uzubabeke laba khona njengamanje kwenzakalana, because wayesenesibindi. Isibindi anaso silethwe umoya ongcwele, ngoba kwasekukhona umoya ongcwele. uJesu wayeshilo ukubona ukuthi abahlale la bangasuki baze bamkeliswa manje. So usekusho ngamandla ke manje abasidakiwe njengoba nicabanga, kufezeka isibhalo. But ngifuna ukukhombisa ukuthi even umuntu oresponda okokuqala kulabo abantu abadakiwe kuba uPeter. Abanye abantu ngesikhathi mhlawumbe bebuka kuthiwa badakiwe labantu, but uPeter uPeter umoya ongcwele wathi kubona bonke laba bantu umuntu ekufanele responde kulaba bantu uPeter, because aqalanga nje ukuthi uPeter wayekade ekhombisile kwasekuqaleni ukuthi umfutho nawo, ugqoza nawo, intshisekela nawo, yiloyalty anayo, because wayeloyal kuJesu, wayeloyal even kubafundi. That is why esuswa ukuthi kuthiwa abadakiwe ndiyena wayazi abadakiwe. Because kubalulekile ukuthi ube loyal even kubazalwane okukhonza nabo, ophila nabo, kufanele ube loyal kubona. Lithi iBhayibheli uma uPeter ebizi altar call kusindiswa abantu abawu-3,000. Ngabamazwi ibandla lokuqala after kufika umoya ongcwele kubantu, ibandla elashingayezwa uPeter kwasindiswa 3,000 abantu. Akekho omunye umuntu obengenza lokho uPeter. Remember, wambulelwa kuqala, bona bonke abantu wambulela, wenza sure ukuthi uJesu eyintweni zonke uPeter uyibona kuqala. Yeke nomoya ongcwele naye wenza sure ukuthi mefika eqala ukusebenza, eqala ukuoperate, uPeter uvela uPeter. Ngelilanga lithi iBhayibheli kufa umuntu, lo mama uma efa kwezwakala ukuthi uPeter is around. Lithi iBhayibheli baya kuPeter bathi, Peter, lo muntu ofile lezi ngubo engigqokile ngathungela yena, uyanto ekade enosizo la kubona bonke abantu. And uPeter wenza sure ukuthi lo mama uyavuka. But nayi into engiyithanda ngoPeter, uPeter fika khona, lithi iBhayibheli kepha uPetru wabakhipha bonke abantu, izenzo chapter 9. Kepha uPetru wabakhipha bonke abantu, waguqa ngamadolo, wakhuleka, waphendukela esidunjini wathi, Tabitha, vuka. Wayesevula amehlo akhe wabona uPetru walulama. Uma uThabitha uPetru emvusa, lithi iBhayibheli wabakhipha bonke abantu. La uPetru usene-experience le ntombazane efile la, mangase kuthiwe ngingena nalabantu ngilandwe yibona impela, kodwa mangase kuthiwe ngingena nabo kungenzeka angavuki. Remember ukuthi ngesikhathi ngihamba phezulu kwamanzi kwabakhona abantu abangiphazamisa, yangenzeka into angingene iBhayibheli wabakhipha bonke, wasala yedwa because wayazi ukuthi ngokwe experience usebonile ukuthi abantu bayafakana ifear, zigcina izinto engasenzeki. So angingene mina ngingedwa, yasinda intombazane yavuka. uPetru siyazi ukuthi abantu abanjengo Paul, uPaul simazi
Njengomphostoli wabezizwe, Paul, umphostoli wabezizwe, ubizo lakhe ubizo lwabezizwe, and thina njengama-Gentiles siyambonga kakhulu uPaul ngomsebenzi awenzile nobizo ukwamukela ubizo lokubiza labezizwe. But uPeter played a huge role ekutheni ivangeli lifike nakithi. Ngesikhathi kunokuphikisana kubaphostoli, kunokuphikisana kubafundi bonke, kunokuphikisana ebandleni ngokuthi leli ivangeli sifanele nathi silithole, uPeter wenza into enkulu. Lithi iBhayibheli kwiZenzo chapter 15 uverse 7 lithi sebephikisene kakhulu, wasukuma uPetro wathi kubo, madoda bazalwane, madoda bazalwane, niyazi ukuthi sekukade uNkulunkulu wakhetha phakathi kwenu ukuba abezizwe bezwe izwi levangeli ngomlomo wami bakholwa. Uthi uPeter kubona ngicela umxoxela ukuthi sekudala kakhulu uNkulunkulu wenza ukuthi abezizwe bezwe ivangeli ngomlomo wami bakholwa. uPeter simbona esuma ngesibindi, kusho ngesibindi kubantu abaphikisana nokuthi ivangeli fanele lifike nakwabezizwe. Simuza uPeter ethi uNkulunkulu ngithumile ukuthi abantu ngibashumayeze, ngibafide ivangeli ngomlomo wami basindiswe bakholwa. So uPeter bazalwane omunye umuntu ababalekile kakhulu eBhayibhelini. Ingakho kubalekile ukuthi masithola ithuba kube amanye ama-characters esiwabhekayo, kube abanye abantu esibabukayo, sibheke impilo yabo, sibheke ukwenza kwabo, benze kanjani izinto. And then uPeter ngeke ngasho earlier on ukuthi uphile waze wayofa ngonyaka cishe 65 AD. uPeter ufa ngesikhathi sikaNero Caesar. Siyamazi uNero Caesar indlela ayesebenza ngayo. uPeter died ngaleyo period yakhe. Ufa eRome, ufa ngokubethelwa. Nakhona futhi uma bembethela uPeter uthi angikwazi ukufa ngibethelwa njengenkosi yami. Ngicela manje ngibethela esami isiphambayo nesibhekise phansi, because wayenayo into ethi uJesu angikwazi ukufana noJesu nasendleleni izinto ezenzakale ngayo kuJesu. Yini ukwazisa kwakhe uJesu nokuhonorisha kwakhe uJesu. Ngiyafisa ukuthi engathi kubazalwane singaba nomqondo onjengokaPeter, sibe nogqozi olunjengokaPeter ukulwela izinto zikaNkulunkulu, sibe nomdlandla wokulangazelela umsebenzi kaNkulunkulu, sibe nomdlandla wokuthembeka kuNkulunkulu njengoPeter, sibe nomdlandla ukuthi ngiyaphambila ngiye emuva. Uma ethi thina ke Nkosi esashiya konke sakulandela, usho ngempela umuntu owashiya konke walandela uJesu, wafocusa kuJesu. Kusemkhulekweni wami ukuthi nawe ngathi ungalandela uJesu, ufocus kuyena uJesu. Cela ukumala namhlanje egameni lika Jesu, cela ukuthandaza baba egameni lika Jesu. uNkulunkulu namandla isonke sithenga uJesu, siyabonga baba umuhle, uthembekile, ungcwele, akekho ofana nawe. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo namhlanje siyakubonga ukukhuluma kwakho nathi, siyakubonga Nkosi ukusifundisa kwakho egameni lika Jesu. Sigcine baba ngegama lika Jesu Kristu ophilayo zonke lezi zinto nokuningi kwambule Nkosi kithi egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Thatha udumo manje naphakade, amen. Bazalwane ngiyacela sibonane khona la ngesonto elizayo ngaso isikhathi esifanayo egameni lika Jesu. uNkulunkulu anibusise, amen.